Ngulaulole. Peter. Push. Pastor Will. Logo yacabanga. Namba yabisetshenziswa umuntu oyimember nomuntu okhuluphela ku-channel kuphela ngosizo sami. From 9 to 5 on WhatsApp. From Monday to Friday kuphela. Matransela. Chimbi Willie. 540. Ukuthenga ingubo ezindweni ezinhle inhliziyo yakho isijabule. Akabingeleli. Yayingumthandisisi umuntu wenza kanjalo nongacela. Ukuthenga ingubo zokugqoka. Buy new clothes. It's always positive. So ngokujwayele uma ngaze uphuphe ingubo zokugqoka. Kuwupholo uma usithenga lusho ukuthi kungenzeka uzokuba nenhlanhla yanqubela phambili uthuthuke noma uphumelele uphinde ube nempilo engcono kakhulu kunakuqala futhi kukhona ushintsho oluhle oluzokwenzeka empilweni. 2 omunye angayibeka kanje kwesinye isikhathi umphupha ingubo zokugqoka uphawu oluhle uma usithenga lusho kungenzeka uzothola inzuzo okanye umklomelo noma umvuzo omuhle futhi omkhulu. 3 ngokwenkolo uma ngenze uphupha ingubo zokugqoka uphawu ngaba oluhle uma usithenga olusho ukuthi-ke kungenzeka umuntu ozoguqula indlela yokuphila uguqula inkambo yakho ngenxa-ke ngabe kokusindiswa noma ngenxa yokwamukela ivangeli likaKristu ngoba seGalatia 3:26 ngokuba-ke nonke ningabantwana bakaNkulunkulu ngokukholwa kuKristu ngoba-ke nonke enakubhadala kuKristu nembatha uKristu njengokugqoka izingubo ezintsha. Isaiah 52:1 vuka ubhathe amandla akho Siyoni uzigqoke izingubo zakho ezinhle kanye ngoba siKolose 3:10 nembethe omusha owenziwe musha abe nokwazi ngokufanekiswa lowo owamdalayo indlela yokuphila endala noma indlela zokuphila ezindala sesiphelelwe isikhathi. Number 4 uma kwenza futhi uphuphe ingubo zokugqoka ungawukhohlwa uma uzithenga ngasho ukuthi kungenzeka uzothola umlingano omusha nomuhle futhi omnene noma uzothola umngane omusha.